Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje awulike i-video ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke i-video esifakayo bafethu emidlalweni wayizolo we-Orlando Pirates. Ngicabanga ukuthi ke singama fans e-Orlando Pirates umdlalo indlela obuyiyona nama result nje lokho kusijabulisile kakhulu. uRelebohile Mofokeng njengamanje udlala as unumber 10 kwi-Orlando Pirates of which leyo iposition kaSipho Mbule. uSipho Mbule ebengekho kuma reserve bengekho futhi kwi-lineup of which behleli lapha ephezulu nabadlali nje abasuke beathendele ukuthi bawubuka umdlalo. So bafethu uRelebohile Mofokeng njengamanje kule midlalo le ebekade edlala unumber 10 sibonile ukuthi wenze kahle kakhulu ukhombisile ukuthi kahle kahle iposition impela le ayidlalayo and futhi nayo ucommentile ukuthi kule position kune freedom enkulu kakhulu, so iyona mbangela eyenza ukuthi agcine edlala kanje. So bafethu umbuzo wami obheke ngakunina, nilibona ikusasa elika Sipho Mbule kwi-Orlando Pirates limi kanjani? Mina nje ukukhomenta lapho ngibona ikusasa lika Sipho Mbule kwi-Orlando Pirates lingelihle. Yes, yena uyadlala istyle sakhe simnandi siyasithanda, but compared to uRelebohile Mofokeng uRele wenza kahle kakhulu. Assist siyayithola, amagoli siyawathola. Sipho Mbule uzilalela kahle but kuma assist besingakamboni, kuma goals besingakamboni, but ke simbonile ukuthi indlela adlala ngayo ikwazile ukuthi iconvince nomqeqeshi weBafana uHugo Broos. Sambona uSipho Mbule edlala kwi-squad seBafana, but ke ungakhomenta nawe ungitshela ukuthi wena ikusasa likaMbule ulibona kanjani kwi-Orlando Pirates, but mina ngilibona liphazamiseka. Ungakhohlwa ukulike i-video, mina nawe ahlangabezana kwi-comment section, siphinde sihlangabezane kwi-video elandelayo. Nisale kahle.